Isikhathi sesinqumo sesifikile. Eminyakeni engu-15 kuya kwengu-20 eyedlule sasitshela izakhamuzi ukuthi idatha esasiyiqoqile ikhombisa uhlelo olufihlekile olwaluhlose ukususa kancane kancane abantu bomdabu ezweni labo. Namuhla sekusobala kuwo wonke umuntu ukuthi umonakalo walolu hlelo mkhulu kangakanani. Ubufakazi busabalele ezweni lonke. Uma ubheka imithetho nemigomo efakwe eminyakeni engu-32 edlule, kuyacaca ukuthi ayizange yenziwe ngengozi, kodwa yayinezinhloso ezithile. Namuhla sesiyabona futhi sesiyakwazi. Abantu bomdabu basazizwa bengaphandle kwezinhlelo nekusasa lezwe. Kodwa sisekhona isixazululo. Kufanele kushintshwe uhulumeni, kuhlolwe kabusha umthethosisekelo ngendlela enokuthula, bese kuphenywa bonke ababambe iqhaza ezinqumweni ezilimaze izakhamuzi. Kodwa kufanele sazi ukuthi labo abavikela lolu hlelo bazosebenzisa wonke amacebo ukuze baqhubeke nalo. Ngakho sidinga ukubona kahle ukuthi yiziphi izinhlelo, izikhungo, nezixhumanisi eziseka lamanyala. Bese sizilungisa ngendlela ekhipha imphumelo. Impi ayizukuba lula, kodwa kufanele ibhekwe ngendlela esizobona ushintsho nenobulungiswa. NgoJanuwari 2026 abantu bomdabu bazithola sebengenazo izimfanelo zobuzwe, okuyisibonakaliso esiqinile sokuthi lolu hlelo alukapheli. Kube nezimpawu eziningi eminyakeni edlule. Sidinga ukushintsha uhulumeni, sibabophe, sihlolisise kabusha umthethosisekelo, bese siqinisekisa ukuthi amalungelo ezakhamuzi abuyiselwa ngokuphelele. Kumele kube nokuhleleka okucacile lapho izakhamuzi, amasosha kanye nabantu abaqotho besiza ekuholeni kwesikhashana. Kuze kuvotwe kabusha. Kodwa kufanele sazi ukuthi labo abavikela izinhlelo ezidala ukungalingani sebeyakhathazeka futhi bayazama ukusebenzisa izinqumo eziphikisana nomoya wentando yeningi. Usuku luka-30 June lungaba yithuba lokuqala lokubuyisa inkululeko yangempela. Masenze ukuthi lolo suku lube nesisindo.